maybe three stations. One, of course, FM, and the more radio station. Number 2, Metro FM, and the rest. Sinqedile. Into eyenzakalayo ke lapha ke iMetro FM was highly popularized through Metro Music FM Awards. Ngenxa ke yokufika kwabantu abangena vision bayibulala leyo nto leyo kwagcina sekushona phansi yonke into konakala into eziningi kakhulu alawo award Metro sagcina singakwazi ukuwathola ngendlela efanele. So kulonyaka abuyile Metro FM Music Awards. Ngiyabonga kakhulu ku-SABC entirely, ngiphinde ngibonga kakhulu kuma participants. Nani ngicabanga ukuthi libonile isasasa lama Metro Music Awards ukuthi libe ngakanani. Lizobasiza kakhulu ngoba impilo isiku social media manje akusafani. Impilo social media manje impilo akusafani nakudala khululeka kanti bafana bakithi. Kuphelile manje. So into esimple ke nansi ukuthi nansi ama Metro FM Music Awards ayikho into engijabulise njengokubona uCairo umndeni wa Forbes umama wakhe bengazi ukuthi mina khona amakharatha humble kangaka umama nobaba ka aka they are extremely humble. I don't wanna lie, they are extremely humble, even in the passing of indodana yabo obiyona beyinsika yomuzi, but they remain humble. aka ke njengomuntu odumile asikwazi ukuphucwa ababulali bakhe ilungelo lokukhuluma ngaye nelungelo lokumncoma. Bekhona ababulali bakhe bephila bengasekho, abazonda bamzondayo bephila bengasekho, abakwazi ukudivorca ilungelo lokuthi thina sikhulume ngo-aka. aka was one of the prominent artists hip hop and futhi South Africa edumile wazi wacula ngisho namaculi abasemazweni ngaphandle. Album yakhe asanda kuyikhipha nje, he was extremely popular in the way that wakwazi ukuthi agcine sefaka kuma billboard aphesheya kwezilwandle lapha ke 42nd Street eNew York kuma billboard. Ongangeni noma ubani konke lezo zinto ngiyazazi mina. Ngane nginengane ngisho phesheya nengane nje nikhwela khona la South Africa lezija lezi. Mina nginengane ngisho phesheya kwezilwandle. So manje ke international stage ngiyazi from the age of 16 years kuze kube manje. So ke you can't tell me about the international stage. Who are you? Go to hell, bastard. Mina ngiyazi mina ngikhuluma ngani. Mina mangikhuluma ngomhlaba wonke ngiyazi ngikhuluma ngomhlaba wonke. Ayikho neyothi continent engaze nginyathele. Ayikho neyothi continent engaze ngithathe umhlabathi wakhona ngibuye nawo ngize nawe ekhaya. Uma nje ngihlela ngidlele khona nje ukhona umhlabathi wonke ama continent umhlaba jikelele. Anika wena lenja lembongolo le. Ngithi ke mina ke into ke ebaluleke